Hayi ma. Ngisahamba. Uyasazi isimo la ngaphandle ukuthi sibi kanjani. Akhululeka. Hawu. Manje nkosikazi. Wathuleka nje ekhaya akekho manje. Hey we baba. Ngithe ngiphuma nje ngale ngiza la. Wayesuke ehamba. Okusobala ukuthi useyajola unkunzana lo. Ini? Hey, angalingi, angalokozi, angaqali kwaqala. Ingakasebenzi kwakusebenza uMandla. Hawu nkosikazi. Phela naye uMandla sekhulile manje sengakwazi ukuthi azenzele izinto ezenziwa. Uyabona, uyabona Zwane. Inina laba enona iy'ngane. Hayi. Inina laba enona iy'ngane. Zithi zisuka le ngane zibe zimithisana. Kwalolu cansi ezilwenzayo aliphephile kanti kunezifo. Iy'ngane zingathatha ukuthi izifo zincane nakangaka lezi ngane lezi. He, wena wazi. Kunamadoda angemadoda. Okuthiwa yini? Amablesser. Ngiyakuzwa nkosikazi kodwa manje angikuzwa ukuthi le nkulumo yakho iqonde phi kulolu daba esikhuluma ngalo la. Angithi ke amablesser lawa alala nalengane zamantombazane. Abuye nezifo azilethe la kuwontanga babo. Yawe uyajula ngomqondo nkosikazi. Injalo nje Zwane. Njani Zanele? Ngiyaphila njani manje? Ah cha ngiyaphila nami. Ubekwa yini wena la ngalesikhathi? Ngoba ngithi kukude kimi. Cha, kahle kahle ngizibuza Zanele. Hawu Mandla. Ukube mina nawe sihlangananga, ubuzongithola kanjani? Wami ngikhumbula kahle awunayo inamba yami. Cha. Angami phela bengizofika la kusasa. Ngikulinde imini yonke uzofika. Ngiyakuzwa. Awusho, ufuna ngikusize ngani? Bengifisa ungiphendule, unginike iy'mpendulo zemibuzo enginayo la kuwe. Izimpendulo zemibuzo? Imibuzo yani leyo? Zanele, mana awusho. Uma ukhona umuntu omthandayo, uyawatshela ubani? Kahle boMandla. Utshela lowo muntu omthandayo. Nami sengiyakutshela. Ngitshela ukuthini? Hawu, Zanele. Ukuthi ngiyakuthanda. Hawu Mandla, kanti uqondise kimi? Yebo nginjalo Zanele. Ngoba mina nawe kade sasazana. Awungitsheli ngani sonke lesikhathi? Ukuthi bengisafisa ukubona ukuthi ngabe ngikuthanda ngempela noma mhlawumbe inkanuko edlala ngami. Cha, ngase ngithola ukuthi hayi khona khona ngikuthanda ngempela. Manje pho Mandla kukuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ubone ukuthi ungithanda ngempela yini? Kungithathe isikhathi esingangonyaka. Hayi ke, shuthi ke nawe uzongilinde isikhathi esingangonyaka ukuthi nami ngibone ukuthi angikuthandi yini ngempela. Awu Dazane, isikhathi eside njena. Angini wena ukwazile ukuthi uthathe leso sikhathi. Manje pho mina ngizohlulwa yini? Cha. Cha angisho ukuthi uzohluleka. Ukuthi inkinga izoba ngimina. Ngoba mina ngizobe ngazi khona ngilindele kuwena. Wena wangazi lutho ngalento. Yazini, ngisacela sibuye sikhulume kusasa ntambama ngoba khona la ngisaphuthuma khona. Eish, okay, bengisacenga ungiphe inamba yakho nawe saseyami khona sizokwazi ukuxhumana kalula. Hayi okay, fake yakho lana masilethe ifoni yakho ngizofaka yami. Sibonana kusasa ke. Ngiyabonga isikhathi sakho. Hambe kahle. Hawu, buka-ke nangu umfana usebuyile nkosikazi. Wena nje yekela ihaba. Uyabona Zwane. Imina ohlala nalengane. Wena usuke ungekho usemsebenzini. Konke ke okwamandla kwaziwa yimina. Hayi, sengithule nkosikazi. Uhambe kahle ndodana. Hey! Hawu. Uhlekani nkosikazi? Yini Ngihleka ekwenza ukuthi uhleke ukuthi ngempela? imina isilima la endlini. Nina nobabili omunye nomunye uyazi ukuthi omunye ubeye kuphi. Hayi kanti lutho ke nkosikazi. Mina bengenzela nje ukufakazela leli phuzu lakho lokuthi akuphephile la ngaphandle. Ngiyezwa, angisho lutho. Cha. Ngihambe kahle baba, kakhulu nje futhi akubanga nankinga. Hayi kulungile ndodana. Yeah. Njani? Ngiyaphila mntanami, njani wena? Yebo hayi. Ngisambile baba. Lutho usalele akangeni namhlanje, uzokungena kusasa ntambama. Oh, hayi ngcono ngoba uzokathole nesikhathi sokuphumula. Hayi uhlezi ekhala ngokuthi ukhathele. Eyi, kunjalo Mandla mfana wami. Eh. Aphume nje le ndaba. Sengaze angilindise unyaka. Yo, kodwa mangazi kodwa bengenzani yazi. Unyaka pho. Yo. Anna. Saphuma sababa ngani baba. Hawu kodwa nkosi yami, isingenzani le foni? Ngathi ngilinde ikhole ebaluleke kanje. Hayibo. Hayi, ngeke. Hayibo, Zanele. Awungangizomlinda. Zanele, awusaphenduli ngani kodwa ifoni yami la sengikhathazeke kanjani lana mhlawumbe dlala ngami. Ivele angafuni uku-on. Yo. Lapho besanda kubuya kuyokhanda, isivele yayifela futhi manje. Ukahle kodwa. Ngiyaxolisa sengivisane ngahlala odabeni nje ngingakubuzi nampilo. Yebo ngiyaphila nonjani? Cha ngiyaphila nami. Zanele. Bengisacela sikhuluma udaba lesi bandla. Zanele ngangikwazi ngempela mina ukuthi ngalinda unyaka wonke. Bengicela bandla ukuthi unginike ithuba. Ngiyakuzwa Mandla, kodwa khona into emele qala ngiyilungise kuqala. Zanele. Mase ngiyakutshela. Zanele, bengeke ukwazi nje mfethu ukuthi ungayilungisa leyo mpilo leyo nkinga leyo usungihlelelile mina. Zanele, mina angikuthandi ngalabafana laba abakuthandela umjolo. Mina mangikubona ngibona umfazi la kuwena noma ngicabanga nje ngicabanga yena umfazi wami. Kulungile ke Mandla, ngizoba unkosikazi wakho. Kodwa nami vele ngiyakuthanda. Hayibo. Zanele. Uvuma ngempela? Ngeke. Mhlawumbe ngisazophaphama. Yebo ngiyavuma sithando sami. Hayibo. Okay. Angithini kuze ngibone ukuthi uyavuma. Bengisacela ngipha noma ikiss. Hayibo. Kungathi ubaba nje lo. Ayibo baba gamani beyayingala ngasikhathi. Kodwa ngempela yazi akukwazi uba uyena. Kodwa ngempela. Ngeke noma athi izinto zafana sengaze kufana ngisho iwalk pho. Ngisabuza namanje ubaba gamani ubeyayini la ngalesikhathi. Ayi namangazi thanda sami. Kokuqala lo muntu unukile, siyabuya futhi manje. Ayi namangazi. Kodwa yazi ukuthini? Cabanga ukuthi angehle ngala kuze mawukuthi ubonile ukuthi imina. Axakeke mangabe sifika ekhaya ukuthi hayibo. Imina ngempela lo. Yazini angihambe. Okay, ngiyakuzwa sithando sami. Baba. Ngisahamba ngisaphuthumisa le mali yomshayelwano njengoba bekade ngikutshelile nayizolo ukuthi ngizovuka ngiyiphuthumise. Hayi, ayikho inkinga uhambe kahle nkosikazi. Eh, kusho ukuthi-ke usuhamba kahle nawe uma usuya emsebenzini ngoba ngeke ngisakubona. Ubani? Imina ndodana. Ngena baba. Khiwe. Njani ndodana? Ngiyaphila baba. Ini unze njani? Ngavakashele wena ekuseni kangaka. Kajwayelekile. Hayi ndodana akukho kubi. Ndodana, ngibonile izolo. Umela le ntombazane leyo Zanele. Ngiyakuzwa baba. Manje noma ngafanele nje ngobuzo lo mbuzo kodwa hayi ngithi angikubuze. Baba, kanti ngabe ikhona nganti inkinga? Ndodana ungangizwa kabi. Kodwa kuzomela uhlukane noZanele. Awu. Ba, Ndodana kuzomela uhlukane noZanele. Uzothi angihlukane noZanele nje yini kwenze njani? Ndodana kunodaba ekumele ngikutshele lona kodwa ngaphambi kokuthi ngikutshele cela ungithembise ukuthi ngeke uze umtshele unyoko noma ngakuthiwa sekwenzekani. Ba. Yini le anti le mfihlo kangaka ukuthi ngaze nifihlele uma? Ngithembise ndodana. Oh. Cha, lungileke baba, angisho ukuthi ngiyakuthembisa. Khona ngizokwazi nezinye imfihlo zakho. UZanele udadewenu engamthola ngaphandle. Kunini owayeshadile. Le ndaba le sathi izoba imfihlo phakathi kwethu ngoba unina wayezolahlekelwa umshado kanti nami futhi ngangizolahlekelwa unyoko emshadweni wami. Ba. Uzana dadethu. Baba. Baba uzana dadethu. Impela. Mana baba usho. Ubuhlela ukuthi lento uzogcina imfihlo kuze kube isikhathi esingakanani ngoba njengoba sengithola ngalolu hlobo nje mina. Yona bengiyihlelela ukuthi lo nyaka lo ngizonazisa kanti futhi naye uZanele ngizomlanda ibuye eze la somenzela usiko Baba lesintu. uphuma. Hawu. Ndodana, ngizodlula kuye uZanele lapha le ngimazise ukuthi sengikutshelile ngalolu daba. Baba, siba ucophuma. Baba ngicela Ish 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 ish. Ungene ndodana. Kodwa ndodana. Hayibo, kuvalwa la. Ngoba ukhona nomandla. Mandla. Ma. Hawu, kanti ukhona mfana wami. Hayibo, kwenze njani? Hayi bawukaze phela wena ulale kuze kube lesi sikhathi. Ah ma. Uyagula yini? Hayibo, angabi. Ngiyakuzala nguma wakho. Ngiyakubona unenkinga. Kwenze njani mfana wami? Ma, njengoba ngisho bengiyilalele. Khuluma, khuluma kumina. Bengiyilalele, Akekho omunye ma. oyokhuluma kuyena. Bengiyilalele, ngikhathele nje kuphela. Ngiyakucela Mandla, ngiyakubona ukuthi unenkinga. Hayi ke ayikho-ke inkinga, uma ungafuni ukukhuluma kumina, angifonele anti wakho-ke mhlawumbe uzomtshela. Ngoba phela Man, ma, ma. Ma ini? Ma, kulungile. Ngizokutshela. Oh, ayikhuluma-ke ngilalela. Kodwa ma ngaphambi kokuba ngikutshele lento, bengisacela bandla ukuthi ungithembise ukuthi ngeke uze umtshele ubaba ngalento ngoba ungidonse ngendlebe washo kahle angingalingi ngikutshele ngalento. Cela. Okay. Ngiyakwethembisa. Khona intombazane la ebengithandana nayo. Gama layo gama layo uZanele. Futhi le ntombazane ebengithandana nayo ubaba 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 usibonile. Wasefika-ke la ekuseni ekamerweni esingitshela ukuthi ah, angihlukane naye. Washo futhi ukuthi uzodlula nakuyena ekuseni amtshele ukuthi ahlukane nami manje emsebenzini. Uthi yini-ke isizathu ubaba wakho esenza ukuthi anihlukanise? Sahlahle udadewethu wayethola komunye umama nje la ngaphandle kahlahle ebeyimfihlo. Hawu. Ma. Wathi wahleka futhi kutshela indaba ezibuhlungu kanjena. Hayi, yabona-ke. Hayi. Wena uyayithanda le ntombazane? Hawu ma. Mama mina ngiyamthanda uZanele. Bengiyimisele kakhulu nje futhi ngabe ukuthi angigani awumfazi wami. Qhubeka-ke wena nentombi yakho ngithanda. Hayi ma. Ngiqhubeka kanjani kundazanele kweni esho kahle baba ukuthi ngeke ngikwazi ukuba noZanele ngoba udadewethu. Le nto engizokutshela yona mfana wami. Cela ungamtsheli muntu. Hey, imfihlo. Lalela. Kwawena awuzalwa ile ndoda othi uyakuzala. Uzwana akakuzali mfana wami. Nobaba futhi ayi Wena lunga nje uvuke la siye kaZanele siyotshena uZanele le mfihlo ukuze nilungise izinto zenu. Sheshisa wena uvuke la ugqoke sihambe. Hawu. Yabo wena ndodakazi yakho. Ngithe ndodakazi yami le ngoba wena ubufuna ngikhiphe entombini ngithi. Umsaphi unyoko la? Ba, Yobo umonakalo Ma! usuwenzile njengamanje. Ma! Wena uzongithola kahle.